Kodwa sashasha umfathekelo sesibona neshasha ungeza umani wami khona vomangivomani abayivona nasemelika ngoba ngisho Obama yazi lo ndaba useniphendule lapha no uJulius Malema nje uJulius Malema ethe ungezwe akaxolise ngokuthi ungezwe wathi kuJulius Malema ukhokhela amakholekwele ukhokhelwa lapho kufika yengakho nje neba protector kanjena wathi uJulius Malema ucela ukuthi ungezwe axolise within 24 hours uma kuthi uhlelwa yiloko kuzomanisa khokhe imali engango 1 million yamshuwa we all know ukuthi nampela ungezwe bethe vele ngeyaza yenze lonto njengoba ungezwe esho namanje ukuthi gede khohla mfana ke nesdom esikhona yasikanda khona amagama lesaphone ngangikhulume mina ngenyoka efile uJulius Malema ufana nenyoka efile into engeke savuka akahamba ejele aphume walahla ithuba limfanele ukuthi our generation ashintshe ukuphathwa kwezwe kodwa yena wadawuka ukubusa wanyanya uzulu ke waphinda wazothatha imali ko Point Engineering balutha iVPS bayiqeda bangene kuruleni bashaya babhuqa manje badla imali yabantu bangaphandle ke bathola $60 million beqhamuka kwamazona ngaphandle oJulius Malema angine ndaba noma ngenzani inyoka efile ngithi mina isikhathi sakhe siphelile Julius Malema umgodoyi udayise ngabantu baseningizimu Afrika ematweni bokufika angikwesabi mfana wami hamba uyoyichamela la ukhona angilibeki lapho mina ngithi sizokwaZulu mina mangifuna ngithole enkandla noma ngithole khona ngikona umsendela location eza la kimi asabisika sokudlala manje uJulius Malema upolitical devil but osopolitiki bamsaba nomongameli bamesaba simesabi ke thina injaji yithi siphethe manje futhi sothatha lelizwe silungise liqonde lithi ngqo ama-drugs utshwala kuvula utshwala ingane zethu idaka ubusuku nemini zidayisa ngemzimba ihlaza lenzeka kulelizwe